umuthi Ufike ekuseni nginikeza u300. Unginikeza mina. Sengibuye ekhipha ya. Unganginikeza mina 300. Ekuseni nje ufika. Lo 900 wona awukade unginike mina. Izolo. Awukwazi ukunginika imali ngazona. Wafika. Awukwazi ufika ngisho ufika ke. Ngalolu hlanga. Awukwazi uyixaya nangokufika mina waya yini usisi kodwa ubuphathisa imali. Let's ilungise ngahle lena. Mfethu. Usisi. Uthi wena mfethu. Amnika. Lalela mfethu. Uthi wena wafika kusisi ngasikhathi sini? Ntambama wafa 7 kanje. Kwakukhona bakasisi. Wahle lengane yakhe uncane. Angithi? Oh, yona mangase silande la ingakuvumela ukuthi wafika wamnika usisi. Yebo. Mayisifika isithi awumnikanga usisi mase senze njani? Angazi mina kodwa ngamnika. Ngamnika nje. I-proof yokuthi usisi wamnika iphi? Wayekhona sisi wakho omncane. Naye bobabili. Awuvume nje iqiniso. Mawusuyidlinga ngesitofela uyidlinga ngesitofela. Angeke ngivume into engayazi. Ngangizoyidla kanjani imali egcineni ezosiza mina nomntanami? Yazi ke mfethu angithi uyazi ukuthi intimi kanje ikabili. Angithi kanjani? Ikabili ngithi uthi usisi wamnika imali. Nawe uthi wena wamnika usisi imali. Usisi uthi awumnikanga imali. So wena kumele uprove ukuthi wamnika ngempela usisi imali. Ukuze nosisi azokwazi ukuthi ngahamba nomfowethu imali mfethu. Ukuze nosisi azokwazi ukuthi umyeni wakhe azokwazi ukuthi ngempela usisi imali akayitholanga ngoba usisi uyachaza usisi imali wazoyenzani Ngizoya ngayo eClinic. uyeza ukuthi imali inemalana nomntana lo la eswini kumele ahamba ayobona udokotela bamcheck ukuthi uright noma uye understand ukuthi mase ningasenzeki lokho i-damage ezokwenzeka ngenzeka ukuthi umntana alahlekelwe impilo yakhe because of wena mafethu ngilalele benza naye wemfethu ulalele uyayicabanga i-damage ezoyenza emntwaneni njengoba libele iqamba amanga nje and futhi usisi mangilalele mfethu ilalela usisi umithi i-stress asidingeki kuyena wena njengoba manje usuzothi wamnika imali wazi kahle ukuthi awumnikanga uyazi ukuthi leyo nto izokhoza more damage kusisi i-stress leso sizohambela ekutheni alahlekelwe umntwana wawukhona engamnika cha ngisachazela phela uyabona lento usisi makuwukuthi naye usisi wamnika uyazi ukuthi ngamnika imali mfethu Ungazi. inkinga ngihlala izitofela eziningi imali Imali yami hayi umashonisa ngoba bengane. imali wazi nokuthi umashonisa uba umashonisa uthatha imali umashonisa Wakwangibona ngithatha imali kumashonisa. imali ngomfethu usisi umazi kanjani mfethu ngoba usuwazi nokuthi uthatha imali wazi kanjani ukuthi uthatha imali kumashonisa sebenza naye bafowethu uhlezi angixoxela emsebenzini ukuthi umuntu wakhe mfethu kushuthi wena imali mfethu nayo ke le ndaba isiyacaca ukuthi kushuthi wena ngoba usisi umthathela imali ngoba uyayazi background kasisi ngoba uyizwa ngobani ngoba ubuye ngani nakho mase ngithi mina usisi kanjani usuthi wena is because ngoba udlala ukuthi wenza ukuthi kanti wrong leyo nto uyazi ukuthi lento yenza ingaholela ekutheni usisi aluze ingane phela i-stress leso umlethela kusona sona i-stress kodwa uyazi ukuthi ngamnika imali cha ngisho ukuthi lento ozomholela kuyona usisi izokhonza i-damage engakanani ngenxa nje ka 1.1 izolahlekisela usisi nengane uyakwazi lokho uyawazi okay uthe imali mfethu ayikhipha nini Friday ngaba 7 ekuseni ngomgqibelo nginikeza u300 imali
uthe usima pho uyini ucabanga Uthini ngifonela uNduku-ke ngangihamba. Akho umuntu ozofonela nganganiphe statement ikhuluma yonke into. angithi bank statement ikhuluma yonke into Hayi bo sekubona ama-details amba mfethu yini hayi. lalela mfethu hayi ukuthi sifuna ukubona ama-details akho kuwukuthi sifuna ukuba make sure ukuthi ngampela imali kasisi Angeke mfethu ngamnika. lalela thina Akunika. imali Khumbula mfethu imali thina sinalo ngeke sibone ukuthi wenza malini awenzi malini into ebalekile kuwukuthini kuwukuthi sibone iproof yokuthi uthe wena wakhipha imali angithi uqale wathi ngo-past 7 usuthi manje ngo-6 sifuna ukuyibona lezi khathathu zisho ukuthi wayikhipha yini imali into esifuna le yileyo proof esifuna ukuyibona manje uthi senze njani-ke thina Ngamnika mina. ima-ke yabo mfethu uma kuwukuthi ngampela imali awuyikhiphanga awayikhiphi sisinika i-bank statement ngeke sibuke nokuthi wona mali Yakhumbula ukuthi mina banginikeza u-500 ngizomnika. wena ubukwenziswa ukuthi ima-ke wena ubukwenziswa lokho ukuthi vele ujwayele ukuthatha ima-ke mfethu ngicela ungilalela le nto oyenzayo uyenziswa ukuthi vele usisi ima-ke uyenziswa ukuthi vele usisi ujwayele ukuthi uthatheni Umuntu wakhe ngisebenza naye. pho manje njengoba imali ngilalele phela ngilalele kushuthi wena imali kusisi njengoba uyithatha kwemfethu ngoba ngiyabo manje angeke sakunceka ngoba ngizama ukukhuluma nawe kahle ngithi asiqedeni lento kahle kungabe sekuthiwa besokuhlukumeza la kini ngoba amagama esesihamba siwathole kuthiwa thina sihlukumeza abantu kanti cha yabo wena udlala ngosisi and egcineni kuzolimala umphefumulo ongenacala yabo uqamba amanga ucabanisa usisi nomuntu wakhe yini noma usisi uyamfuna Hayibo. pho manje uyimake ukwenziswa yini ukuthi ufune ukuthi usisi benomuntu wakhe baxabane because of wena Hayi sibaxabana ngo-1.1. Imali. Hayibo mfethu kodwa ngokunyona. imake uqonda ukuthini mawuthi baxabane ngo-1.1 uqonda ukuthini khuluma phela uqonda ukuthini mawukuthi baxabane ngo-1.1 lalela la makuphuma imali noma ngakuthiwa imalini iphuma kumina ngithi iya kumawengane yami ngisuke ngi-expect ukuthi lokho kwenzeke mase kungasenzeki sekuthiwa uyitholile afika athi yena akayitholanga imali ngisazophinde ngimnike imali Udinga usizo kimi ngilanga. Yazi. kanti wamfethu wena kahle wena wamfethu kwenzakalani ngawo Okokuqala ngiphathisa u500 ngakunika. Okwesibili u200 ngiyiphi le mali eyishodayo manje. Ngazi nginika. Ile yokugcina waphathiswa yona engakazi ifike ezandleni zami. Ngiyazi. soxabana mfethu yazi soxabana okay ke mfethu sisi mfethu imali kasisi uzoyithola le mali yakhe 1.1 plus 1.1 is 2,200. Angeke ngikhiphe leyo mali mina bafethu. imaki 1.1 plus 1.1 uqonda ukuthini wena musuthi 2000 ngamnika 1.1 phinde futhi ngimnika 1.1 imali kanti le mali iphuma kuwena yini cha iphuma kumuntu pho manje musuthi 2.2 phela usubala sengazi ukuthi yonke le mali iphuma kuwena iyakusisa cha iphutha ngisho kodwa namaphutha maningi amaphutha akho usuyazizwa since nje ukhulumile wena ubhizi namaphutha kahle mfethu wena kahle umisele ngani ngokuthi ingane le mali cha njengoba ingacekeziwe ingane ingayiswanga ingane ukuthi kuyobona udokotela ukuthi yonke into isa operator ngendlela uyazi ukuthi ingane inyanga nenyanga kumele ihambe ekadokotela uyakwazi lo angithi umdala nentshebe nawo nentshebe ngisho naseyinqeni phoma ufonela abantu hayi ayihlale kanje ima sifuna ihlale kanje kusisi sisi bazofonela kwesim card abantu babe ngifonela necha bazofonela kwesim card ngabantu befoni ngami awuboleka ijacket sisi sathi ijacket noma ungayibeka ey'nkokhwini ey'hokweni ayikho